lo sakangaka bafowethu. Xa uyindoda kumele uphuze utshwala. Hawu, Uma uyindoda ungaphuzi ayikho. Idlozi uma lifika ebusuku likuvakashele kufanele lifike likuze unukani utshwala. Libothini indoda. Idlozi zokuvakashela ukudrink. ezigodweni ezibusisi. Seligodweni eyibusisi idlozi dawo. Yafica unokwementi esicabanga leyo. Abona mfethu la shutha la khona mfethu manje umuntu kuyaphazamiseka la. Buya mfethu manje Nokhohlwa mfethu uziphi. sebeach Sikhohlwa mantombazane mfethu. la manje yabona ngoba sebeach nje. Namashawa futhi la uyabona amakhona amashawa futhi kwenzakalani. No khohlwa. No mfethu asiqhubeka noma mfethu uyenzile esikoleni. Mina ngiyenzile esikoleni. Sishaya lento okuthiwa yicash esikoleni. Yabona lento okuthiwa yicash makuthiwa kune function esikoleni. Ya ngiyabona. Thothi nje niyazi ukuthi ewolo nizofika nizohlekisa nini. Ya ngiyabona. Ningazi nento nizofike niyenze kodwa besizama indlela ukuthi siba entertain abantu ewolo. Njalo nje makwazi ukuthi kunama event thina siyaziwa nabanye abafana benginabo. Ngaze ngaphuma esikoleni ngadibana no uncle usiwashona Nkosi yami kuthiwa ngesingisi may his soul rest in peace. Uncle nimazi kakhulu lapha workshop lapho uncle lo washona uncle wena shayena that guy ngadibana naye ngicabanga ukuthi ngo2008 noma ngo2009 okuyena ke umuntu wangitshela izinto eziningi ngangazazi mina nginalo umqondo kamaphumulo ngakithi. Engazi ukuthi hayi mfethu kunje wangifanga ngisho workshop saperform workshop abantu basiphosela R2 no R5 kudala. Hayi wagcine ngifaka kube no MC aba uMC. Hayi ngabona ukuthi mina ngifuna ukubuya lapha ya kulento le yabo kwayela ngithola ukuthi okay you can make life ngama video on YouTube. Mina ngangazi ukuthi thina ufuna senze iDVD siyidayise emzini yabantu ngo20 rand ngo10 rand. So kwabo iqhamuka le channel eDCL sketch comedy bekukhona mina ubabungwenya bese kuba ukhomzini. Ngisayikhumbula kahle leyo video ukuthi but wabona leyo video le yabo mase wazama ukuthi angisole ngisakhumbula ukuthi ama contacts ami wathatha ku workshop party noma khomzini ngisakhumbula but ite kanjalo. It was 2019 if not 18 lapho. Yabo. Ngazi mina ngakutshela yini bafowethu ngeke ngathi ngisesekusini enye ibhudi yavele yakhipha ifoni ngihlele back seat. Yavele yakhipha ifoni yathi ekuse guys umjomba ayikazi ngibingelela ayikazi ukuthi yavele yakhipha ifoni ahlala phe kwendaba. Sibone ibhudi. Ngiyabona lo muntu ejabule lo muntu. Ayisenzeke 2 times lento phela. Omunye eshayela iUber la ngasemtini. Ngikuse bafethu buka ngiphethe oba. Hey bafethu ngiphethe umjomba. Wale phela. Manje uzoyithini ke lento leyo? Ane phale ngenze njani ke manje ngithi hayi yena umjomba vele ungasazi usimele uthini bese. Uthatha umuntu omhloniphayo wena lesikhathi uyamboda uhloniphekile lo nazo phela yabo. Iyaveleze ngelinye igqomo elinzima. Ey, ulungile phela. Yabo ngicabanga into enzima kakhulu leyo nawe ngeke uyenze. Yabo? Nawe njengoba usebenza ku channel osebenza kuyona nje ngeke nje ufike umuntu athi akubhalele yabo akubhalela kutext. Thola ukuthi level kuba serious yakhe iphelela lapha ekubhaleleni. Yes. Okunye nokunye ngeke kusenzeka. Yeah. Okay. So ngicabanga ukuthi ngixolisa ngifuna ukuthi ngikuphendule lapha. Futhi abantu basibhalela. Kunzima ukukhetha umuntu ku-inbox lo ozosebenza. Ngingakuthatha ukuthi ozosebenza uma ngabe uvele nawe wenza ama video kulo platform yakho. Sengibona i-character yakho umuntu kanje lo engasebenziseka entweni kanje. Uma ngikhetha ngibhala mina nginebhalo ukubhala umuntu othi cela uzongifundisa ngifuna uzoqala ngiyathanda. So asifebhlungu kakhulu nkabami leyo. Indaba ebhlungu kakhulu. Engithinte kakhulu enhlizweni nanga umfowethu umjomba ngisebenza nawe uyazi ukuthi ibisiza kanjani leya yabo. But nje mfowethu lento yenze ngoDisemba. Ngathola i-email kwathi channel demonetize. Kwabangazi ukuthi ba demonetize yini ayisayenzi imali. So meaning ngisho ngapost ama video bewabuka abantu ngeke uzothole ngisho 5 rand. Ngoba ivalwe ukwenzani imali. So ngama ngithi ngiyachecka kuma email kwathi inewele ine related channel. Mangabe ngithi ngiyakhula ukuthi anginawe hayi kuthiwa iCartoon X. Ngiyabona ukuthi bayithanda ngisafuna ukuyiphusha kakhulu iCartoon X. Yeah. Sawona iphusha kakhulu. Abantu abaningi seshe nje usikotha fat YouTube ngeke ngavela. Angiboni ukhona omunye YouTube uthatha fat. Yabona Uyedwa. Xolisa nje bafo lapho kuphazamisa. Yabona muzi ukuba bengazi kusibizela bengengikume futhi. Izinto mfethu edlulela.
buka nje siyashutha ngapha siyaxoxa ngapha Kulungile, asibekezele, nawo sizame mfowethu ukuthi- besachaza nge-channel yakhe-ke mfowethu Chaza mfethu ukuthi ubone izinga noma ukhohlwa phela ukuchaza nge-channel yakho okuyiyona ekholelayo kodwa-ke kukhohlwa izinqa mfethu. Ha bafana angikhulubanga izinqa mina ngithe igama le channel uScottified. Mhlawumbe ukuthi uyadideka uScottified ubhala kanjani yabo? ya So uScotta lapho uScotta ubhala wezulu but ekugcineni uno F I E D. Trees noma ama character u5 azoba big eSouth Africa. Yeah, 5. Sibuye mfethu size kuwe. mina mfowethu eminyakeni ewu-5 ngifisa ukufelela izinga kade ngikhulume ngalo leyo ukuthi ngibe nabantu abasebenza kumina abahola kumina every month abama-actors abashuthayo aba-edithayo mina ngifuna ukuba umbhali kuphela Ube Kingpin. ya ngifuna ukubhala kuphela mina ngifaka iscript egrouphini ukuthi bafethu siyashutha kusasa endaweni yokuthi kuyoshuthwa emva kwalapho ngithatha ikhadi nginikeza loyo edit ayo-edit angivukela ngitshela seqeda u-edit video ngithatha ivideo ngi-upload labo bantu bahole every month isifiso sami kunje ngibe nenkampani enabantu njengo-Mark Angel yabona uMark Angel waseNigeria uMark Angel he's big abantu bakhe bonke labaya even though e-actor but uwumbhali Aphinde abe nama-actors and ama-actors they getting paid under him noma from him ngesizulu ngithi ngani ngesingisi lento le sengisho ukuthi uyabakhokhela labo bantu labo so uba mkhulu lokho same njengomavutha ukade sikhuluma ngayo uMthandeni MDM uMthandeni inkampani yakhe leya bonke abafowethu labantu abasebenza ngaphansi kwakhe bengicabanga ukuthi nami ngifisa ukufika kulelo zinga lelo noma ngingafiki lona kodwa I'm getting there ngokomqondo athenga imoto eziwu4 nami ngithenga imoto eziwu4 athenga imizi ewu2 ngithenga imizi ewu2 abe nengane ecweceka bena nkosikazi ngenkampani yakhe yes akha ama-flat enze lokho abe namabhizinisi kanje angami ngesose yodwa because into engiyifundile enkaba empilweni angeke uze ube nemali unomholo owodwa ayi uyiphinde leyo. ngeke uze ube nemali unomholo owodwa ukuba umuntu osebenza kanamali ngisho ukuthi udokotela uyafa izikweletu khokhela iBM ebizayo khokhela iflat ebizayo kunjani so mfowethu umuntu onemali lona amabhizinisi osebenza ebenza lokho enenkampani lapho wenza lokho uthi hola ka4 5 ngenyanga 15 ngene imali 12 ngene imali bani ngene imali kanjalo Angimkhonzeli uBhongo phethu ngicathi uyena uBhongo umuntu enze umuntu akutholela i-character nje. Uthi ngibona bese kuzoba omunye. Mina iTV ngayibuka kakhulu phela. Isithungo Hayi uvela abadala phela thina samando ntuzana. Ubani menze ngubani. Ngithandazela ku generation ngangibuka generation ngangayibuki lento ekuthiwa bakhala abanyonini ayingakafiki ke TV ekhaya ngalezo ikhathi lezo. Oyikhathi wakhala anyonini nokungayiphathi kahle Yeah. ngase ngithi mina ubufebe yinto endala Nakho. ngoba even uJesu akuqondakala ukuthi uzalwa ubani abanye abantu uzalwa uJoseph abanye abantu uzalwa ubani abanye abantu uzalwa uNkulunkulu abanye uzalwa ubani so okukhombisa ukuthi kwakuvele kukhona ukubhedabheda kwabesifazane lapho uMaria afuna acacise ukuthi kahle kahle lengane ekabani Futhi lento ekhona ukuthi uthola ukuthi umuntu wesifazana akazi ukuthi ingane kabasho uthi into endala. ya angisho ukuthi uJesu akazile uzalwa ubani sengisho ukuthi ngokweBhayibheli asazi ngoba phela iBhayibheli siyafunda la siyatshela nala asazi kuthiwa indodana kaDavid indodana kaJoseph indodana manje 2003 2004 lapho thema ngithi 2005 hayi ngamtshela mina ngathi uma ngisasonto mina manje 2005. wathi uma yini ngathi hayi sengi-right sengiqedile ukusonta manje ngoba ngiyabona ukuthi yini lento le uyazi ngiqalephi bekusonto eZayoni mina kwathiwane ekhaya kwathiwa asidli namhlanje kubanjwe ibhandi kuyo entabeni kubanjwe ibhandi uma wedayisa amakhekhe ngikhumbula kahle wahamba wemfule kwakuthiwa ngiphuza itili emnyama ngingadla hawu ngathi mina lamakhekhe kama ngiyawadla kama kwa ogqwe abakhumbula ogqwe labisaka le avele ngahlala phansi ngawahlaba ngathi wathi ebuye emfuleni uyangifica ngiyawadla ngathi mina hayi athi hayi buyibhandi ngathi angisasonto ma ngiyekile ukusonto ngiqedile ngibulawa indlala mina bafuna kuthiwa ngibamba ibhandi 7 days ngiphuza itili emnyama yini lonto leyo mina ngaqeda ukusonta baba futhi angiyiboni ngisonto empilweni yami mhlambe kofika phela amakholo emngcwabeni namaseni kodwa mina you will never see myself esontweni for my life musho udinga insizwa ngizizwa zimba umgodi ngizingcwalo kuphelile amakholo soko ingakho sensitive amakholo
mina ngisho ukuthi umuntu osonta wrong mina ngithanda kodwa ngiyamhlonipha umuntu okholwayo kakhulu futhi and ngiyakwazi ukubona umuntu okholwa ngempela bese ngiyakwazi ukubona ushaya njengami mina ke ngicabanga ngifaka laba bakholwa kakhulu because into efike ngiphathe kabuhlungu kabe yami ngibuka kwamanye amasonto la uthola uma kuyimhlangano ningi into ezenzeka ngoba babona zirong kabe yami njengakuphi mfethu angeke ngichaze deeper la ngikwi-camera mfethu lento izobuka abantu laba bengazikhona so nje lento kuma kushiwa amaphasika mfethu ungayisho mfethu usoyikhatha liyashisha izolo nkabe yami ishizolo hayi ishizolo emhlanganweni khuluma ngempela ishizolo boy angithandi manje ukhuluma ngento osuwayibona noma ukuzwe bekhuluma ngayo kade ngisona nje mina ngane ngisho kade ngisona nje ngisona nje mina so manje yabona ke mfethu ngisho mana njoba ungayifuni indaba yokusonta uma kuthiwa kuyenzeka ke sengubhekise kunina nobabili because vele ngiyabona vele ningini hayi uma kuthiwa kuyenzeka 2005 uma kuthiwa kuyenzeka bafowethu ugogo wathi nathi hey hawe mama uma kuthiwa kuyenzeka mfethu ngiqala kuwo uma kuthiwa kuyenzeka mfethu siyazi ukuthi noma ngingafuni ngisazoyithethe na unkosikazi noma nentombi yonke kodwa kuthiwa kuyenzeka ke na unkosikazi uye esontweni wenza njani uyamnqabela uyamvumela qala kuwe mfethu ngaze ngawuthanda hayi mezohamba yedwa phela ayikho inkinga uzohamba yedwa kanjani no phela kuzokwenzeka ahambe yedwa utshothi nangu mhlawumbe omunye wabazalana nosonta naye adlula amthatha bafo ngoba ngishilo ukuthi amakholwa sensitive yabo ikholwa wathi ngaye esontweni into nizoyixabana asensitive amakholwa makumele esontweni kumele esontweni mabona nizoxabana ngempela kuyikho ukuthi mina ngifuna ukuconvince mina ukuthi asesontweni hamba wedwa wesonta yahamba yosonta buye siphinde sosonta futhi sonta yonke indawo angisonti kodwa lapha nje lapho ubolo lwamkhumbi uhamba lapho olwandle mubheka basonta phakathi hayi bathandaza phela ukuthi umkhumbi ungacwili noma singeke size sazi kodwa ke asibuye mfethu usize kuwo mina nje mfethu kade ngisho lo mbuzo wakho ngiyawuthanda mina uma ingane yami uyasonta bese sixabana makuthiwa mhlawumbe ngifuna ukumbona ngesabatha ezovuka emsebenzi esontweni ngesonto athi ke baba kaSibanibani ke ngoba uzofika ke wazi ukuthi ngesenze lutho ke ngoba ngiyesontweni kusasa bengingimbuza umbuzo othi manje mangabe ngilale nawe uzovuka kuye esontweni bazofe bexoxe yini bazokushayani ngeke ngimbuzo lo mbuzo lo ayisekulungile ke manje ngumbuzo eminingi oza ke because manje ngi-understand mothi ngeke ngiyifake into ecijile ngoba manje wena uyesontweni kusasa futhi umfundisi nakayifakile yena ngoba lapha nje bonke labantu abayifakile ecijile bonke nje wena wedwa uzobona ukuthi ufake into ecijile bese uyajika so ngamtshela ngathi mina nawe sobabili isonto lesisizi ngalutho mina nawe sobabili kulolu thando lwethu alusisizi ngalutho so ngicela ukuthi othandweni lwethu ungayi-involve into eyesonto abethi uzokucela imadlana ezincane o10 rand 10 rand 10% 10 rand nduyazi kotsholeni nakhona ziyabuya almost uright nje unkosikazi mfethu okhona ekhaya ngitsho wami ula ekhaya angimdingi lapha esontweni angimdingi lapha ula ekhaya angaye kujabula nabangani bakhe ekhiphe phela mangabe esenabangane enami inkinga leyo ngoba esethandana nami nje umngane wakhe sekuyimina abantu abadinga abangani bakho obani ochomi bakho umficezwana nabo ushuthi sekwathi abayeke yibo laba mfundisa uDoti nje uzokuthiwa umfazi uyafeba ufundisa yibo abangani lapho umfazi akufuneka abe nabangani umngani wakho wena ndoda yakhe phela la amaningi ku-Facebook xamini ku-TikTok odume nje ukuthi ukhona ku-TikTok so ke ongingathi ufuna ukuqala enza amavidiyo ku-YouTube akaqale ku-TikTok naye abaqale ku-TikTok ngayi-phone yakhe la iphatha abagcina sovula i-channel bathi sengine-channel ezengala ngoba ku-TikTok awumniki imali monthly but u-YouTube zokwazi ukumnika imali monthly i-advice enye esibili eyokuthi ungafisi ukuqala nomuntu qala wena umuntu uyokuthosa uvese uqalile okay shuthi ngamanye amazwi uqonda ukuthi umuntu once nefoni
sekuphelele. Ifoni le foni ebhedayo lengiphathayo le foni ingakwenzela imali engango-200,000 uthenge ipholo ngale foni kodwa yona ifisha ku-3,000 so akusho ukuthi uma uphethe i-iPhone yokuthi sixhomele ukuthi kwa imali hayi ukuthi iyona ndawo e-right for uqala yabo because une-audience eningi akufani as much as u-YouTube unayo i-audience eningi but i-YouTube ngeke bekubuke like ku-TikTok. TikTok kwabuka kakhulu. So before ufuna abantu bekujwayela uqale ku-TikTok uphushe ku-TikTok kuba futhi ujombile ku-Facebook. U-Facebook ucishe ufane no-TikTok manje singawubuka. Uma ungaqala ku-TikTok then bese u-right ku-TikTok then bese ubothi usumkhulu kuzoba like it won't be that difficult ukuthi ube iy'namba kulontuzane kodwa phela nawe ungabe usudlala ngathi usuka kulontuzane bese uya ku-Facebook then usungagcina ngo-YouTube. Because sifuna sikuveze kubantu abasabancane abasasey'koleni abafuna ukuqala i-content u-YouTube unemali bafu kakhulu. Kumele bekwazi ukuthi singabantu siyaphila emhlabeni umuntu mehlangana nathi akasihloniphe yabo hloniphe nje uma uhlangana nami sixoxe kahle muthi ukungiphaphela bese ubona mhlawumbe nami ngingekho right bese uthi ngiyayitshela kanti nami nginey'nkinga mhlawumbe angikhokhile ukuthi imali yokuthi kwenza ukuthi anginayo bese ungivuca ngingekho esimeni sami yiba nendlela yokuza kimi sibe right sixoxe hayi ukuthi ungehlele phezulu nje njengathi imvula sebenza imali ungathi uma uhlangana nami la e-South Beach la ngihamba ngonyaka bese uthi hawu kanti moto anginayo ngisafuna ukuyithenga so yilokho ufuna ukwazi anginayo imali finish